Sanibonani babukeli, siyanibingelela sasewulikhulana kwaMthethwa endaweni yaseSikhaweni. Babukeli, namhlanje siniphathele udaba lendoda yangapha endaweni ngazi ngizothi Melmot, endaweni elakuthiwa khona iseNkwalini. Bakhona abantu bayazi lo ndawo. Shuthi indoda angazi noma cabanga ukuthi igama lakhe kufanele singalivezi kodwa likhona lona igama layo. Shuthi indoda bekuyindoda ibisebenzela endaweni eyiqhelile zakude ngokomsebenzi. So shuthi iyathola ke lento ekuthiwa i-off emsebenzini egunyaza ukuthi ihambe iyobona umndeni, ibe nesikhathi nomndeni wayo. Shuthi bekuyindoda ke le ibithanda uphuzo oludakwayo. Yaba nokuthi shuthi ngoba nakho ke ifika emakhaya, phela emakhaya mawufika insizwa sinikade nayigcina kufanele ifike iphethe izidlo zamadoda. Iziphi izidlo zamadoda njengawo ukuthi uphathe ibhodlela noma uthenga ibhodlela noma amabhiyanyana wokuthi insizwa zijabule. Kwazise phela emakhaya kunensizwa uthola ukuthi azisebenzi kodwa ziyafisa ukuthi zibe nayo into ephuzwayo. So nangempela ke lensizwa ke yafika ke yabisifika endaweni elapha eNkwalini, inendawo yokuphuza yokucima ukoma. Yafika yangena shuthi ngamanye amazwi ngisho ukuthi ithaveni, yangena kule thaveni. Shuthi lensizwa inesibhamu sasemthethweni, so ngivele ke isibhamu somthetho uhamba naso. Shuthi yayisiphethe le ndoda le mayingena lensizwa. Lento yenzeka ngezikhathi zantambama, shuthi ngoba itravel isuka kude nje, asikisi travela yafika shuthi emakhaya ilanga seliya ngokukhathala, yasingena endaweni zokucima ukoma izoba umuntu ke njalo. Mhlawumbe ntambama mase sekuba mnyama izohamba ke siye ekhaya la ezolala khona. Shuthi yabambezeleka la kuba kunensizwa ke eyayiphuza nazo zasendaweni ngokwazi ukuthi ibuyile, hayi ke shuthi yathenga ke indlela okuphuzeka ngayo, iphethe nesikhwama sokuthi izoya ekhaya. Isiphethe ke nalesi sibhamu lesasemthethweni eyayisiphethe ingene naso kule ndawo yokuphuza. So shuthi la kube nabafana ababili. Shuthi mabeyibona le ndoda njengendoda engahlali ke endaweni, so abafana abancane mabengamazi umuntu ukuthi ungasendaweni noma bengazi bembona endaweni yokuphuza, beke bemthathe njengomuntu shuthi osuke seyisivakashi. Bathe mabeyibona le ndoda shuthi babuka lesi sibhamu, abanandaba nokubuka ezinye izinto, babuka nje lesi sibhamu le ndoda ayiphethe isibhamu. Shuthi babone njengesibhamu ngakusho ukugcwala umlomo ukuthi ngelanguage ukuthi silahlile ngamanye amazwi, shuthi asikufanele ukuthi sibe kuleya ndoda leya umnikazi waso. Shuthi abafana basibona njengesibhamu abakufanele besithathe kube ngesabo. Okay, shuthi le ndoda ngesikhathi siphuza la ibe isivalelisa kulezi insizwa ibihlezi nazo, siwumuntu osoya ngasekhaya ngoba kwazi phela bayilindele ekhaya ukuthi ngoba ibuye etohweni kufanele ukuthi ngabe sekuzikhathi zokuthi ibe ngabe sifikile. Shuthi naso ocingweni ibixhumana nabo ibatshela ukuthi hayi ngisese ndawo kanje, sengiyasuka manje sengize ekhaya. Nozo shuthi nizongihlangabeza ngendlela abazongihlangabezana ngayo ukuthi kwakuyiphi kasinalo ulwazi. Okay, wahamba ke lo mfomo. Ekuhambeni kwakhe emakhaya ngoba nazi nje eNkwalini, abantu abahlala eNkwalini noma baze eNkwalini kuyindawo esemakhaya enezihlahla futhi enentabanyana. Shuthi ngokuhamba lezi indlela zezincane lezi kusebusuku futhi manje sekumnyamanyana. Shuthi labafana bayithele indoda mayiphuma, baphuma labafana bayilandela le ndoda. So mabeyilandela babephethe omese labafana, bafike bayibamba le ndoda kwaliwa bayigwaza amanxeba u36. So ushuthi ke kwa indoda yazaphelwa amandla yashona la khona lapho. Into ababese beyenza babese bethatha lesi sibhamu lesi bahamba naso. Ayikho enye into abayithathile kulomfo ngoba mali ibikhona kuyena beyiphethe, uwallet ubunemali nefoni nesikhwama lesi besiphethe. Laba bafana shuthi inhloso yabo bekuyini, bekukuthatha lesi sibhamu. Babukela nizwe kahle laba bafana akhona amagama abo labo babili, kodwa ngokusabela ukuthi ngamanye amazwi sesifana nomuntu, sesifana thina ne-channel eviolate ama-right umuntu, bakuthiwa umuntu uyisona kanjani kodwa uyohleza nama-right. So ke ngeke size siwakhuluma amagama abo kodwa wona akhona, ngisho nezinto eziphathelene nama-case number sinakho. So shuthi labafana
bese besithathela isibhamu bese behamba bemshiye lo mfo eshonile kanjalo. Ekhaya babehlezi bemlindeleke ngoba wayese umuntu eseshilo futhi ukuthi uyasuka endaweni yokucima ukomo useze ekhaya. So ke akabange safika ke ekhaya ngesikhathi abamlindele ngazo. Futhi ekhaya babese bebeka umoya ngenxa yokuthi futhi babebukela ukuthi ulaka khona. Futhi usayijabulisa nawo nezinsizwa wayikhula nazo esisendaweni. Babe sebehlisa umoya. Lensizwa ngesikhathi beyibulala bayishiya endaweni esehlathini njengoba ngishilo ukuthi emakhaya kunamahlathi. Futhi la umfana wabesekhipha inkomo ekseni esewumuntu oyisiyinkomo edlelweni. Wayithela phekwayo lensizwa lesishonile la. Wabe lo mfana lo esehamba ngokuthi umuntu angamazi naye wabe seyo reporter njengokuthi eyinduneni zendawo wafika kwa report ukuthi kunomuntu akambona lapha endaweni kanje futhi ulimele khomba ukuthi usedlulile emhlabeni. Wabeke nomphakathi usuya khona ke la kule ndawo yasenkwalini kune forum lapha evikele elwisana nobugebengu futhi endaweni abantu nje aba discipline abantu abagangayo. Futhi nayo yafika yayibonela ukuthi le ndoda awishonile awindoda lesiyayazi awidlule emhlabeni igwazwa abantu akwazi ukuthi igwazwe ubani kodwa imali ikhona yonke into yayikhona. Hayi endaweni kube sekunolento yokuthi futhi abantu vele bebefuna le ndoda ukuthi idlule emhlabeni nothi ukuthi befuna ukuyibamba inkunzi. Hayi ngisho ukuthi udaba kaluyiswe ke emaphoyiseni hayi ke bahambe bekumndeni ke boyobikelwa kwababhlungu ke emndenini ukuthi bebelindele ubhuti ekhaya akasaqhamukanga ubhuti ekhaya kunalokho ube sedlule emhlabeni ngesandla somuntu ngabe sabantu ngoba phela akakaziwa la kahle kahle ukuthi kwenzakaleni. Okay babonakala kanjani labafana ukuthi ibona abenze lento le. Lo mfongo beshonile akakafihlwa ngisho ukufihlwa. Labafana bathatha isibhamu lesi sikalobhuti bahamba bayobamba ngaso inkunzi kwenye izinye ezindawo khona lapha endaweni yasenkwalini. Askis. So bathe mabebanjwa ngishuthi ngokubanjwa kwabo babanjwa ngelinye lamacala abalenzile ukuthi bakhombile badubula umuntu but wangadlula emhlabeni. Amaphoyisa ababamba nesibhamu. Lesi sibhamu masibanjwa esikale insizwa leya eyadlula emhlabeni bayigwaza bayishiya ehlathini. Yiso lesi sibhamu lesabasebenzisa manje ukuthi beqhubeke begange ngaso. Isibhamu sesitholana kanjani ke manje ukuthi esika lo mfo oshonile. Khumbula ukuthi isibhamu ngithe esasemthethweni. Vele isibhamu sine number yomuntu osabela ngayo ukuthi esikabani. Sibe sesivele isibhamu ukuthi esalensizwe edlule emhlabeni. Laba bafana laba bobabili babe sebeyivumela bona ngokwabo emaphoyiseni ukuthi yebo isibhamu thina sasithatha kubani wakabani samgwaza washona. Yiso lesi sibhamu sakhe lesi esigange ngaso. Laba bafana nangempela ke baboshiwe bafakwe ejele. Laba bafana baboshwa kuluphi usuku baboshwa kuusuku olesihlanu. Bazohlala edoksini kwazoba yisabatha kwazoba yisonto. Ngomsombuluko baphuma abafana ngaphandle. Umndeni ungaziswanga lutho ukuthi bakhishwe ngaliphi. Umndeni ube usuhamba ukube sekuhamba amalungu eforum aya emaphoyiseni ayo check ukuthi abafana baphume ngaliphi ngoba abafana phela nampa bayivumele bona enkantolo ngokwabo ukuthi isibhamu yiso lesi sikalo mfo osedlulile emhlabeni andibona futhi abambulele ngokuthi bemgwazi. So umuntu icala li-on vele lokuthi kwabula umuntu waphucwa isibhamu. Nasi isibhamu sitholakala kulaba bantu. Laba bantu abasaboshwa laba bantu. Mabeboshiwe bahlala izinsuku ezintathu bayaphuma. Bakuvumile ngesikhathi ngiyaphambanisa mangithi bavume enkantolo. Bavume la epolice station ukuthi yes isibhamu esakhe lo mfo futhi yithi simbulele ngaso. Nangempela ke labafana babakhipha ngosuku lo kumsombuluko baphuma ngaphandle. So iforum ithi izozama ukuzothola lonto le. Ngingasho ukuthi umthetho kwesinye isikhathi awuyidlali indima yawo. Uzongixolela umuntu osebenza ngomthetho kulento le. Kahlahle kulesi story ayikho into efihliwe la. Yonke into ivelile kunane izithombe la babukeli ezikhona
ezabantu abenze lo monakalo abaziwayo futhi endaweni namanje ngoba ngikhuluma nawe kungabafana abakhona ngaphandle abakhona bangaphandle abakhona endaweni yasenkwaleni bahlezi nabo bayababuka lo mndeni lo uluze umuntu kodwa ubulungisa bakutholi kunabo bonke ubufakazi angazi ukuthi khona kuphi ubufakazi la okufanele ukuthi kutholakale uma abantu bevumele bona ngokwabo ukuthi bakwenzele nokufakazi ke okutholwa amaphoyisa umnikazi wesibhamu ongekho emhlabeni basithole kubantu abaphilayo njengamanje ikuphi okufanele ukuthi kulomthetho ulungiswe la noma okunye ukufakaza okufanele kutholakale because yonke into phela manje isobala icase ikhona bakhishiwe bafana kiwe court kuthulekile kusho akusho lutho neforum izamile ukuyingenelela le ndaba iyayithola ukuthi le ndaba phela manje isimiswa amaphoyisa awayikwazi forum ukuyithathela umthetho ngezandla kodwa ngendlela engibuka ngayo ngathi izogcina ihamba amabhizi ithathela umthetho ngezandla uma kuye ngokuthi nendaba isigodi sasenkwaleni siyafisa ukuthi kube nokulungisa ngoba into efana nale ngisho ukuthi ngeke igcine ukwenzeka ngoba bakhonile ukwenza icala eliserious kangaka bedlulisa umuntu emhlabeni bembulala kodwa beqhubeke bebe ngaphandle futhi kuzoba lula ukuthi bephinde benze any case beqhubeke so okusho umphakathi wasenkwaleni awuphephile kumanje so ke kufanele ukuthi nawo umphakathi ngokwawo uyisukumele into kanje uyilungise so ke emaphoyiseni abafana bayivumelile icala bangaphandle abafana likhocala abathweswe lona kodwa case number ikhona eyababopha isibhamu satholakala so babukeli le case ayinhle neze kahle singabantu abahlala endaweni kufanele sibheke ngendlela ehlukene so umthetho ngakho ngisho ukuthi ngathi awuyidlala indima yawo kufanele ukuthi umthetho lento lofuna ngabe yisukumela uyenze ngendlela eright beboshwa abantu so ke babukela indaba injalo sikhona izinto la ama case numbers nawo ithombe umuntu odlulile emhlabeni sinaso isithombe sakhe abantu abenze lento sinaso isithombe sakhe nephoyisa eliphethe umsesho ophethe icala sinalo igama lakhe nesibongo nepolice station akasebenza ngaphansi kwayo kodwa ipolice station akasebenza ngaphansi kwayo iseMelmode so ke asifuni ke kodwa ukuthi sikhiphe konke la ngoba phela asinayo right yokwenza lokho thina sine right yokuxoxa istory senzeke kanje saphelele la so ke abantu namanje basengaphandle ababoshiwe labo bafana labo so siyabonga babukeli niqhubeke nisilandele nisibukele soMkhanyakude TV siyabonga.